ama-program abili ukuthi ongitshela bathi nabo bayakunika nazi ithenda leli lokuthi umonitore lelokisho hlala kulo. Uyalimonitara lelokisho hlala kulo. Should akena investigate, you do further investigation ukuthi yini ama causes ayenza kube nodlame kule kasi ohlala kulo. Lento mfethu ubhaya yabona namanje sinodlame ngento encane sicalile manje igesi futhi uza ne-solution yokuvala lolo dlamo. Mina baphe mina isikhundla to be in charge. Me to be in charge. All the demand is lana ngingafuna bazongenzela musi bazobhadala phela mfethu uqwala ngisho njalo. Ugesi ntanga yangimacala sicela ugesi sicale ngendawo uqala ulungisa indawo yethu ngisho yabona la ngavini ntanga njalo singangali kuza ngabhadala ngonomifika isicathulo somntwana wesikole uyasibona ntwana yami ngisho kusho kuningi lapha ngisho mase ngangena esikoleni nomntwana uyazideke naye ufila ngenye indlela angeke asafunde kahle uqala ngisho uzibona ngathi lo uzibona phezulu ngisho asiqala isilungise yabo indawo zethu uqala ngisho shaya isikontiri kahle ngisho kube right ngisho ukuthi kwazi ukuhambeka shintsha yami ama-pothole lapha imoto yangithola ntanga lamagubhu yabona lemakasana nendlela zakhona ntanga zinjani ntanga akulungile nami angeke ngize ngithenga imoto. That's why yibo basenza nomcabango ukuthi sibone ngathi impilo iphilela la sinampilo mina angeke ngithenga imoto kundawo kanje bese khona bangimoshela umqondo ukuthi kumele ngithenge imoto thiwe what's the use ukuthenga imoto indlela kanje yangithola kahle kahle labantu ntanga njani mina ne basibuyisele emuva mantanga. That's what. Mina ithi ngikaya lapha ntanga ngifaka isikontiri. This is the government outcomes. Phela yabona government njengoba this is the government outcome ngisho ukuthi i-government njengoba ingayenzi sponsors kanje. These are the outcomes. The youth is now starting to this njengoba si-angry sikanje siwa abantwana abakusasa manje ngenxa yabo nje yami starting to ngenxa yabo ngithola babona ngathi yonke into light we take things light ngithola impilo yabo abantwana manje sibathatha light izokuthiwa ukuthi senza ama-after party ama-after what everything manje ucabanga ibhiya phambili before yangithola istamechekile ngithola musi. The government is causing damage to our youth. To the youth nje yami ngiyakutshela mina Ntombi baveza ibhiya phambili ntwana yami. Ngoba tshela abantu ngayethavela ubheke ntanga nje mamela asinami ngiyaphuza anyaphuza. Ngiyaziphuza. Ngikhulumela lokho nje mina babesikhabathini. Angizwa nami I drink ngiyathola. Be specific ukuthi yaphuza. I drink cold drink. Ngiyathola. Ayimnandi ngidrink cold drink. I don't ngiyathola. Yeah, otherwise, even you, we don't have a right to drink. It's a for idea, but not didn't you sure? I mean, it's youth, more for still young. On your future first, build your future before you go there. Thina lapha manje sicala ukuthi simele siqale eqala sizuba umnandi qala khani so build izinto zizi kanti manje no ngiyathola manje uyiqala ukubona kahle ukuthi ithi ngicala ngimoshe ngibe nabantwana ngibayithuba bese lapho kanti ngizofocus ithi qala ngiphuze ngibe isibotho qala asengisha umhlaba ngithola ithi ngiqale yangithola lapho Ntombi mara iqiniso leli nje ngithola babeka amabhiya kuyipeshali ngithola kube cheap izinto ngithola but bahluleke bona ukufaka imali la kwi-community ngithola ibe right nje ngithola mina azimina ngicabanga ngazo ingane I hope tanga le message yami le engizoyikhipha manje ngathi ingafika lapha na government yathola UPM maba ngisinika i-opportunity government thina ama youth senze ushintsho esilibonayo emakasini wethu emalokishini wethu na communities okay into ezincane into sisebangana siyabona izinto bakhipha amakhehla ntanga amakhehla ntanga xasipisa into zawo ela makhehla ntanga yasikhosta ntwana yami libisicha phala yasikhosta la makhehla mara libisicha ko yishayi so that to give us the chance to fix the problem that we witness. Because we know the truth of it. So siyazi ukuthi mele kulungiswe ukuze i-youth ikwazi empower. Ashintwana mfisi nje yami. Yithi saziyo ukuthi masinga organize ama-program manje, so organize ama-program manje i-youth kwenzakala kanje ya ndo kanje. Indaba manje na youth ngibulawa ama drugs ntanga.
usiyabhema kawo. You see? Abayabhema abantu kawo. Yeah. Ama-drugs kawo angeke kawo. No, That's man. why ntanga abantu Into abadala besithenise ntanga keep, yethola cha. kuba nenkinga ntanga ukuze basithembe. Some of them vele uqinisile ngawo. Na angeke basithembe thina ngoba abaningi vele yabo. Uyabamba maya. And they shoot ntanga bheka. Ama-drugs mnandi nje ayama. Yabo ntanga shoot ngabe bewangekho mnandi ntanga. Bewangeke ntanga abantu balandelele ntanga yethola. Maya because of ntanga bheka imnandi lewe ngiyabuyela and manje ngiyamosheka ntanga. Ayi. Yamoshe. Ayi. Abantu bagijimise ama-desire wabo. Yeah. Bagijimisanga. Bagijimise shoot into ezifunwa yibo. To that certain to that Situation. current situation. Yeah. Kulesimo enguso manje yini engingayenza ukuthi ivalide simo ekungabe mhlambe ngicabanga positive. Ukuthi mhlambe lama awenginawo mhlambe la ngabe mhlambe ngenza lama drugs ngama awenginawo ngabe mhlambe ngiyageleza. I'm busy with something. I'm busy skilling myself. Instilling a skill in myself. Indaba sometimes. Something like Yeah. I can use it as a weapon Yeah. in future. Yeah, sure. Danko namatanga amaningi namatanga alandelana bafethu. This is your boy uKatlego kumaka ngitholakele ku Facebook. Abaningi bayangazi. Yeah, laba bafethu niyazi nama interview. Danko Ndoda leyo ndoda. Matsiki 925. Engitholakele kuma Fizane Facebook. Samkelo SLVN Slavin. Bese lapho page lami lithi Matsiki 925. Mavuthela sivura bafethu lapha ku Facebook, umavuthela YouTube, umavuthela TikTok, umavuthela on desk. Danko bafethu. Trejo Tebugo from Turf Loop, but currently residing in Brakpan. I'm a scriptwriter and a filmmaker. I've always wanted to study film and TV production, but due to lack of funds, I ended teaching myself how to write scripts, shoot, edit, and direct short films and podcasts. I started a YouTube channel, Lang Tray Studio, where I shoot short films and podcasts on my Samsung